Amen. Ngibonga uNkulunkulu ka-Abraham, Isaac noJacob ongiphe ithuba lokuthi ngibe phambi kwenu bazalwane. Amen. Akusukuhlakanipha kwami kodwa uthando nokuhlakanipha. Amen. Amen. Kune-story la nifuna ukusikhuluma. There was this preacher owahamba wasuka from preacher about the weight, right? So this guy wahamba for plus minus 20 years angekho endlini, and then kwafika isikhathi sokuthi abuyele ekhaya. So makabuyele ekhaya, makayogibela iplane, ugibela ne-soccer team. I-soccer team iceda ukuwina i-UEFA, baceda ukuwina i-World Cup, baya-celebrate, abaphethe i-trophy. So uma bafika e-airport ekhaya lana ahlala khona, e-airport yakhona, there were fans bale soccer teams that they were there cheering i-soccer team up, ne? And then yena bekunobhola, makahlika bekunobhola. So wathandaza, wabuza uNkulunkulu ukuthi, "Nkulunkulu, ngihambe 20 years ngithandaza, ngipreacha your word, but manje no one even noticed me." So the answer ewayithola kuNkulunkulu was that usengakafiki ekhaya. You are still e-airport, you are not yet ekhaya. So yini esifundisa ngale story, bazalwane? Ukuthi masiyabazalwane kumele sazi ukuthi masisebenze, Amen. umvuzo wethu usekhaya. End of the journey la esothola khona our reward. So ku-Isaiah 55 verse 8, uNkulunkulu uthi, "My thoughts are not your thoughts, nor are my ways your ways." UNkulunkulu usho kanjalo ukuthi lokho mina engikucabangayo ngawe akusiko lokho wena okucabangayo, lokho engikwaziyo ngawe akusiko lokho okwaziyo. So wena hlala endleleni yakho la engikubeke khona, ngoba ekhaya there's a reward. So ezabazalwane asilindanga i-reward lana ekhaya. Umfundisi uthi you don't build, asilindanga i-reward e-airport or station, but you don't build a house ku-train station or station. Awakhi mawuse-station, ulindele isikhathi nokuthi kufike isitimela ngesikhathi sakho, then you go. Le ncwadi ifakazelwa uMika 4 verse 12, nayo kusho same thing, but they don't know the thoughts of the Lord. So isikhathi sakaNkulunkulu asisazi, asazi ukuthi uNkulunkulu ufunani ngathi. Kuningi esingena kiko sibhekane nako sisaphila, but into emele siyazi ukuthi yonke into esiyenzayo la emhlabeni, Amen. yonke into uNkulunkulu asiphe yona, usiphela ukuthi adunyiswe. Amen. Amen. UNkulunkulu yonke into asinike yona usinike ukuthi adunyiswe. Impilo asiphe yona, masivuke ekuseni, masihamba lapha, abantu they should look at us and praise God and say, "No, uNkulunkulu uyaphila." Lana esingena khona ebunzimeni, uNkulunkulu usifaka ukuthi abonise abantu ukuthi ukhona. Amen. Ngoba uzosikhipha. Amen. And makasikhipha, abantu they will start talking izinto eziningi. Iphutha esilenzayo thina siyabantu, sifuna ukuphikisa uNkulunkulu, sifuna uku-argue, sifuna ukubuza thiliso ukuthi why ite yami imnyama. Amen. Sifuna ukubuza ukuthi why minister namuhla uthi ku-program bele ngisukume and preach, why usho kanjani? Asi-argue masikuNkulunkulu, masenza umsebenzi kaNkulunkulu, we don't ask why. Sifunda kuJob. UJob waziwa ngokuthi bekuwumuntu obeka-argue kakhulu noNkulunkulu, beka-argue kakhulu noNkulunkulu, bekabuza kakhulu ukuthi abo-why and wanted to question. And if usithi sifunde iTorah, iTorah sitshela ukuthi uJob was a Lithi ecedelela. Itshela ukuthi uJob bekungayona i-Israelite. Ithi uJob bekumhedeni ngesiZulu, masibeka ngesiZulu. Bengithi uyosho kanjani. So uJob, nasibheka uJob, sibheka impilo yethu namhlanje, we can see ukuthi there's a lot of Job in us, especially as blacks. We want to argue. Sifuna ukuza uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu kanti why? uNkulunkulu, lokhu kwenzeka kanjani? So uNkulunkulu, uJob wa-argue noNkulunkulu. UNkulunkulu waze wambuza kuJob 38 from verse 1 to 4, especially verse 4. Wathi kuye, "Bowukuphi uma ngisekela umhlaba?" Can someone read it? Isizo ngoba solo ngisho ukuthi asifunde ukuthi. Job 1. UJehova waphendula uJobe esikhwishikhwishini ethi, number 2, "Ngubani lo owenza umnyama isiluleko ngamazwi angenalwazi na? Number 3, bopha izinkalo zakho njengendoda, ngiza kukubuza, wena ungazise. Number 4, wawukuphi lapho ngasekela umhlaba na? Ngitshele uma ukwazi ukuqonda." Verse 4 namuza uthini? Uthi, "Where were you mangilay foundation for a world, Job, so that namuhla wena you can want to come and question me? Bewukuphi uNkulunkulu makadecide ukuthi your soul must come to this world? So wena naso ufikile, you want to question." Akumelanga sibuze uNkulunkulu ukuthi why. uNkulunkulu uyazi ukuthi why. Amen, bazalwane. Kukhona le ngoma ethi "Wena Nkosi Uyazi". Angithi niyayazi le ngoma leyo? Iyasho ukuthi uNkulunkulu, wena uyazi ukuthi yini esikufunayo. Even nakuMatthew 6, before you pray, God knows ukuthi ufunani. So ungabuzi ukuthi uNkulunkulu yini ayifunayo, ungabuzi ukuthi why izinto zenzeka kuwe. Nje into omele uyicele kuNkulunkulu i-power and strength ukuthi unqobe whatever ubhekene nayo. Then if uguca kuNkulunkulu, uzithoba, bese ucela kuNkulunkulu, then uNkulunkulu uzokuzwa. Amen, bazalwane. Uzokuzwa lokho okucelayo, as long lokho okucelayo kuphuma from within your heart. Uchilo uthiriso ukuthi whatever we prayed for and whatever we request from kuNkulunkulu, it must be deep from our heart. So uNkulunkulu, uma umcela ukuthi, "UNkulunkulu, ngicela ungipha amandla," asiqaleni ukubheka ilona ukuthi masibhekene nenkinga, asingabuzi ukuthi why lento yenzeka kimi. Asithi, "Inkosi, ngicela ungipha amandla to go through this thing." Njengoba uDavide naye bathi mabamthuka, azange alwa nephesini omthukayo. Wathi, "No, kusho ukuthi kukhona into engiyenzile kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu angaze avumele ukuthi lo muntu athi azi ukuthi I'm the king, kumele angi-accuse ngale nto angi-accuse." Amen. So masingaqala sizibheke kanjani, impilo izoba lula, impilo zethu zizoba lula, siyobona sesiyi-achievile whatever sifuna ukuyi-achieve. Uma mfundisi ngelinye ilanga wathi, if you preach, number one, preach to yourself first. Ishumayelele wena before ufuna ukuthi the other person akuzwe. So I'm saying this because I'm preaching to myself. I'm preaching to myself. Amen. Engipreachela ukuthi I've been having a lot of whys, especially these few days, ukuthi, "But God, why wenza so? Why do you allow this to happen?" So now ngithe mangidibana nale verse, ngathi, "No, my thoughts are not ama thoughts kaNkulunkulu." UNkulunkulu, ngingenile enkingeni previously and I thought ungilahlile, but mase ngiphumile, like mayenzeka manje, at the moment yenzeka, I'm saying this is the worst thing that could ever happen to me. But a few years later sengithi that was the best thing that ever happened to me. Amen, bazalwane. Amen. So it depends ukuthi isikhathi sakaNkulunkulu, ngaleso sikhathi leso ekwenzeka ngaso izinto, uNkulunkulu wazi na after ukuthi kuyokwenzakalani. So kulesikhathi lesi mina ngisesesemlilweni, ngisasha, ngithi kuNkulunkulu, "Why wenza kanje?" Kanti uNkulunkulu uyangipheka, uyangiprepare, uyangirefine to be a better man. So mase kufika lesikhathi lesi sengirefined khona, that's when I see ukuthi the time ungiphekwa lapha, that was the best thing that ever happened to me. Amen. So masihlezi sibhekile lana emhlabeni, sibhekile siphila, kumele sazi ukuthi intando kaNkulunkulu kumele yenzeke Amen. emhlabeni njengoba yenzeka ezulwini. Amen. Bese sithi siphe amandla uNkulunkulu, siphe amandla to go through lento lena eyenzakalayo, ngoba at the moment into mayisasinda iyasinda, bazalwane. Lento ekuphethe mayikuphethe izwiwa uwe. Bathi umlilo ushisa owothayo. Amen. Lento ekudlayo mayikudla idliwa idla wena at that particular moment. Mina I cannot come and say, "No man, yekela, ungawazi." I can easily say that, but because angazi ukuthi ufilani exactly, I can easily say that. But kuleso simo leso kulana kumele uthi, "uNkulunkulu, ngicela ungiphe amandla to go through," ngoba iBhayibheli lithi uNkulunkulu akasiphi something esisindayo ukudlula le esingakhona ukuyenza. And iTorah ithi every time uzobhekana ne-challenge, uNkulunkulu ukuthumelela two angels, two angels ukukubhalansisa before you can even face that challenge. Ama-angels sewakhona. Amen. Ma ifika ikushaya wena ubone ngathi uya uweak, uwile, uNkulunkulu akasekho kula. uNkulunkulu kuwuye otake over kula wena usukulele, yena akugugile kula asuke akuphethe khona. So masekuphelile sewumelana phambi kwethu usitshele, kuzoba ngathi kwesinye isikhathi uqala indaba nje for the sake of ukuthi kuhambe isikhathi. Amen. Khona labantu bathi nabakhuluma umuntu athi, "Eyi, ucalile umnyoro ney'tori zakhe. Uthi, mina ngangena emanzini, mina ngaphuma lesandla sabuyela futhi." But nazisenzeka lezi zinto lezo, no one sees it, only you. Mase uphumile sowutshela abantu, abantu they are going to have i-hard time ukuthi bazibelieve, ngoba ngaleso sikhathi usho kanjalo, someone uye osenkingeni. Ngaleso sikhathi usho kanjalo, the next person lo okhuluma naye uyoshaya. Amen, bazalwane. So ngalawo mazwi ngiyabonga. Amen and amen.